ngiphethe isigaxa sendaba ezolekelela kakhulu omakoti abayogana asebaganile mhlawumbe kasebenza isikhathi eside beganile vele ngeke basize lento ngoba usisikhathi umuntu ufika post bese kuphendula umuntu ona 20 years eganile angayizwi into esilekelela ngaye basayogana nabaqeda ugana nabazimisela ukulungisa vele ngeke umlungise umuntu osangalungile nencwadi yasho ukuthi abangalungile abahlali bengalungile kodwa senzela laba abafisa ukulunga ngijabona nginento embili engizokubuza zona ngithola impendulo mina ngalento bengipostile ukuthi yindaba kuba nokuthi umakoti umalokazana umlobokazi ethi mayisefika emzini kuguquka izinto ayibone sengathanda ayibone sekunenkinga ayibone umama esengamuzisisa abafowabo bayimpendoda odadwa abanje izinto ezinjalo akusikaningi kodwa ngizomunye Paula ethi bonke omama ezala ngase ngithi mina ngazi ngikubone kini ngomama lokho nabanye bakhona kodwa ngifuna ukuthi ke ngibuye kutheni ke ngitholile impendulo ingabasiza abaningi asibuyele la nawe umalokazana la ekhaya yini eyayenza ukuthi omalokazana okanye umakoti esawuka angithandi sengigama ngamakoti ngoba into engeke angithi umalokazana okanye ingoduso lesikhathi yongena emzini yini eyayenza ngoba basakwenza abaningi lokho bayakwazi ukubaleka bokuthi mayefika afike lesihlahleni makusemakhaya isihlahleni sangakuleyo ndawo kulindwe lapho kwakulindelwani kwakwenziwani ulwazi lwakho ngalokho ngokufunda kwakho kwakwenziwani lapho khona bezokhula bezokwazi masifika esihlahleni ekuseni bazothi sihambe siyogeza emfuleni kuyogeza emfuleni ibambe lapho kuyogeza kuphi emfuleni igama lokugeza qhubeka ngiza nendaba esiyogeza emfuleni mangigeza emfuleni ngisusa yonke imikhuba yakithi engibuya nayo ekhaya nje kunalento kuthiwa udlule intweni eningi abanye udlule intweni eningi sukuyogeza zonke lezo zinto akukhathalelekile intombi akukhathalelekile ukuthi osesiyintombi kodwa unezinto zakini hleze unengcabo kagogo la ekhaya owagcaba umncane ungazi wena kanti ufuna ukushiya into yakhe kuwe hleze mhlawumbe la ekhaya bekubethelwa nikholelwe ekutheni kuyabethelwa uneyinhlanga zakini unabantu abakwembethe bakini hleze mhlawumbe ababe babi owababe bahlasazi qhubeka lentombi kwakwenzela lokuthi uhambe uyogeza emfuleni niyintombi mawuphuma lapha emfuleni inkolelo yayithi yonke imikhuba nokona iphambeko insila zonke yebo zisalela abantu ababa bakwembethe sebesele kuphi emfuleni ngoba ugeza ukhulu baye babephatha umnikelo becele bese befulathela bayaphike masibeqedile siyabiyela esihlahleni seyogcoka phela makothe kambi akesithi kusemalokishini asikho isihlahla ngithi kodwa kwakukhandwa into engathi umgoqo angithi uma kodwa afikele lapha bese makuthiwa awukho umfula uthatha amabhakede noma u4 ufaka amashu athathwa ayokhalweni ahambe nezintombi ukuthi uyoshiya konke asuka nakho kubo khona ezongena la kanjani nje akusenziwa lokho ayiningi futhi iminyaka kwaye kwaleyo nto leyo ake sijampele na intombi semgonqweni yini bafanele emgonqweni asingachazike sigxile ngifuna ukuyithatha ke mina siye emlilweni bayazi umlilo ukuthi mayiweqa kwakwenzelwana mayigijima iqede emlilweni ngo4 ekseni okanye ngo5 yongena ezibeni not ezibeni ngiyaqosa emfuleni umanzini ahamba kangaka yayisuka igezana intombi into engakaze mhlawumbe kuthi kuyathola isoko sibuyele emuva ngigeza zona lezi yazinto izinto zasekhaya zingamnamatheli ingene kahle bophi emzini nasi isigaxa sendaba engisiphetheke mhlawumbe izoba nophathi kodwa ngizoyisheshisa uthi bawazini ukuthi ake angiyeke intombi ngithatha umuntu nje osekwaqoqa le ndaba ngizoyethi igama ngizothi Izalukazi ezingamdedeli umuntu ezimthandayo Izalukazi ezingamdedeli ubani umuntu ezimthandayo uyazi mawuqoma unesoka mazi kuthandile izalukazi zalapho zihlala kuwe ziyakwembatha ungakhishelwe ngisho isente zikuthanda izalukazi zalapho zikubona ufanele uba umakoti kanti lo wakho bedlala nihlukana after 2 years or after unyaka uyazi lezo zalukazi azikudedeli zihamba nawe lapho uhamba khona kunjalo uthi bowazi lezo zalukazi lezo mawufika kuyenzeka usisikhathi uyiphupha uyibone utshela lo wakhe hayi mkhonyana iboyfriend hawu ngibona abantu bakini bafike bathi
bathi ngiyiphathe kanje bathi uyiphathe kanje lona bese ecabanga ukuthi hayi lo ufuna ngimshade lo ufuna ngimlobo lunamanga babona kanjani abantu bakithi kanti uthandwe izalukazi uyazi 60% weintombi eyiqoma abafana zivama ukuthandwa u60% zivame ukuthandwa izalukazi lapho laba abaqoma khona kodwa ayivamile ukuthandwa ungezwe kahle ayivamile ukuthandwa obani yilabo abaqomile utholi bayadlula uyazi lo umuntu loyo ukuthi mhlathu uyogana mhlathu uyokwenza njani uhlupheka kangakanani uyazi nzingakanani izalukazi ezilandela umuntu zihambe naye empilweni yakhe ingakho uzothola abanye bagcina sebeshintsha abafana ka3 ka4 ka5 ka10 athi mina isoka lihlali kimi athi mina mangithola isoka lenzani zivele zimnukise zimenza abonakala ngaqomile zimenza abe ngathi unonukani acanta umuntu unesichitho kanti isichitho sezalukazi zalapho ayethanda khona izalukazi ezazimthandile kanjalo sesisha ngo part 2 ke uyeza ku part 2